siyabonga Baba siyabonga siyakubonga ngothando. The apostle located this man from the crowd who was sitting on one side. This man says tumor formed and exploded on his buttock and left a painful hole. Now he can't seat well or walk proper due to severe pain. So he came to church to seek for prayers. Now the apostle is about to pray for him. Sawubona baba. Kunjani bafo? Ngiyaphila ba. Uhlushwa yini? Kwaqala into la engathi ithumba. Ya. Lento ngase ngithenga amaphilisi yabhubuka manje siyimbobo. Phuma noma yini khona. Okay. Yaqala njengethumba wathenga amaphilisi yadubuka sekuphuma everything. Yes. So but ngubona uhlala istayela uhlaliswa ilesilonda ne? Isilonda lesi. Na uhamba awuhambi kahle lesilonda still. Yep. Into enesikhathi esingakanani? Ngathi isonto lesithathu mengidi lesi4 lesithathu. Ufuna ngikwenzeleni? Mfuna baba ukuthi kuvaleke lembobo le then men toilet ngendlela efanele ngoba Toilet normal. Phuma ndawo zonke uphuma kuleli ithumba lembobo kuphinde kuphumela Ngiphi igama la? uXolani. Xolani. Ngicela simbizeni sombiza uyosabela. Ene sombiza uma sithi Xolani ngegama lika Jesu le mithi abayihlanganisile bayibopha ukuthi kwenzeke yonke lento iyofahlaka iphahlaka ube siyakhululeka uXolani. Asimbizeni 1 2 Xolani. Ngegama lika Jesu siyakubiza esandleni sabathakathi. Xolani sithi ngegama lika Jesu buya emsebeni wakho. Lolani isandla sena ngokuyabuya right now. Xolani uyabuya right now. Xolani uyabuya right now. Xolani uyabuya right now. Right now bhekani iphuma kanjani lento umsondelele. Nanso kuyaphuma lento abayifaka eXolani. Nanso kuyaphuma lento abayifaka eXolani. Lento abayifaka eXolani ihlele emathunjeni. Lento abayifaka eXolani ihlele esinqeni. Lento abayifaka eXolani ihlele emzibeni. Nanso kuyaphuma right now. Lesilwane esimgubhayo siyaphuma right now. Lesilwane esimhlako siyaphuma right now. Lenyoka emhlako iyaphuma right now. Lento abamfakele emhlako iyaphuma. Nanso kuyaphuma right now. Iyaphuma right now. Iyaphuma Xolani iyaphuma man. Lento abakufake yona iyasha lapha esiswini, iyasha lapha esiswini, iyasha lapha emathunjini, iyasha nangemuva kwakho. Nanso ishona phansi. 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 Ibandla lithi amen. Amen. Salamansi. Phambi Lani isandla se. Almighty God, remember me, remember me, yeah, remember, Almighty God, yeah. Remember. Hlala phansi. Hlala kahle Xolani. Almighty God. Yonke le phene yabathakathi ngiphindisela kulo muntu bekakufakele isiqitho. Lelumba leli buyela kuye. Hlala phansi. Almighty God. Almighty God. Hlala phansi. Lelumba leli liphindela kumnikazi waliphakama. Shaya 1 2
Songikhumbule Jesu hlala phansi. nami Nkosi yami Makaphi? Songikhumbule Asaphi. Songikhumbule Awushaya izandla enkulu, shaya izandla enkulu. Shaya izandla, kikisa, memeza. Awubheke intetho uNkulunkulu ngegama likaJesu. Intetho uNkulunkulu. Songikhumbule Jesu Akhona amandla, akhona amandla. Shashisa. Nangu ngoba kuyasheshisa. Songikhumbule sema Awushaya izandla sincane leso sandla. Inamandla lento, inamandla. Aphelile ama-pain. Jesus Ngizwa umzimba wami ukhululekile manje. Ukhululekile umzimba. Ukhululekile. Khululekile umzimba. Asibeleni kulaba semakhaya, lulani izandla. Father, we bless lamanzi sewabusisa bawakhe empompini emakhaya. Abanye bawakhe emabhaketini, abanye bawakhe ebhakweni zabo. Ngiyawabusisa lamanzi. Bazawaphuza abangasebenzi bazosebenza. Bazawaphuza abagulayo bazophila. Bazawaphuza lamaphupha abazoshabalala emakhaya. Phuzani lamanzi njengamanje salula izandla zethu. Waphuze ngokusheshsha, waphuze futhi. Uyaphila lapha ekhaya, waphuze futhi. Uyakhululeka lapha ekhaya, waphuze futhi. Ziyavuleka izinto right now. Nene nonke nisibuyele emakhaya. Fona khona manje na uqeda kuphuza lamanzi just fona khona manje umthandazo uqhubeke nasefonini. Fona khona manje umthandazo uqhubeke nasefonini. Usheshe wenze sure ukuthi uba nami la ngesonto uba nami. Ngizokuthinta ngesandla. God bless you. Anithi amen. Oza la qola. Ufike la uhamba kanjani? Bohamba kanjani? Bohamba kanje. Why bohamba kanje? Enxa lelithumba leli belihlumu Manje selingcono. hamba ke ngibona.